Hayi, niyazibukisa imhlola bosisi bethu. Hayi. Kwathi ke sisemngcwabeni komunye nje umuzi. Amkusisi ngasakhala amehle bovu tephu. Gqoka amakwayikwayi nalamakwayikwayi, uyabona ukuthi ehambe ebhinyeka yonke indlela le. Hayi. Medlula lo sisi. Gqoke ezimnyama nedima limnyama. Yakhala. Kuzwakala yena nje phezulu. Voice iphezulu. Hayi, sizoke sizwe la. Hayi, medlula. Kuthi thafu. Iphunga lesimiramira. Hayi, sisi. Ukhala ngoba ukhala noma ingoba wenziwa isimira 1818. Hayi, awuke sithule. Kanti asibuzanga elangeni. Wathi methatha amaxa nje ambalwa wabhinyika. Hayi, washo kakhulu ngengila. Kanti ukhutshwa yilelo khuzane labo makwayikwayi lawa akagqokile. Washo kakhulu ngengila eside isikhathi, bamphuthuma masinyane. Kwathiwa mbambeni, mbambeni masinyane, mbambeni, mbambeni. Seku-right manje. Phela khona isikhathi sokuthi kukhalwe, khalwe, khalwe. Bekho isikhathi ukuthi hayi manje, hayi no, seku-right, seku-right. Ya. Ayi. Khale sisi wabantu. Simangele sonke siyabhekana. Sitho siyekhala kangaka into yakhe ithini? Hawu bosibani bani? Hawu bosibani bani? Isithule silalisise kahle. Hayi sisi, hayi. Hayi. Sisi usahamba isikhathi eside emakhaya, sisi ubusuphungukile. Akusuyena lo mshoyo. Khipha idima. Kanti ubani? Iyekeni leyo nto leyo. Iyekeni. Ngiyaqhamuka ngizosikhalela nje. Nihamba imndundo. Ngiyahamba umemeza amagama wabo wawagcina ngesikhathi uhambe ekhaya. Kanti ubani ushonile? Hayi. Hey, kanasemehlweni ugcoba iVicks lo muntu lona. Hey. Hayi bo sisi, kahleni. Hayi kahleni bafana. Iyeke into leyo. Kanti ubani ushonile? Hawu, kanti wena ukhalelani? Kanti uzwiye ngenzwabethi nakhona abangenayo inshobo. Ukuzolibhadlaza la. Hayi, akusuyena loyo sisi. Hayi. Awuzwanga kahle. Sorry.